Kristu. Nkosi yamakhosi, sengisuke ngaba oqala, sekunzima kakhulu kulamazwi asekhulunywe Nkosi. Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu, amen, usuke ekuqaleni uzofika ekugcineni. Nkosi yamakhosi, wangibiza ekhaya nami njengabanye babiza abantu bakho. Ngihambile nenkosi yamakhosi ukuthingula nkosazana. Imisebenzi miningi ebeyiyenza phambi kwethu engakhulumeki. Ngizokhumbula nje ngomunye unyaka sasise eMtuba. Inkosi yamakhosi yayiphuma isikhathi oku-10 to 10. Yaphuma inkosi yamakhosi yahamba nolayini. Yaqala ngolayini wobaba, yahamba ngolayini, yabuya yeza kulayini ongayigqokile ngomhlophe umama. Kulolayini kwakhona umama. Izwi inkosi yamakhosi ithi mbambe lamafutha. Mase ngithi ngempela lo muntu akaboni, ase ngibanga umva kwakhe, ngibamba izandla ngapha nangapha. Izandla zakhe. Ubaba wabusisa amafutha. Hayi kudlule lapho. Uphuma ulayini uhambe. Uthe sesihlakazekile ngezwe sekuduma ingcwele. Ingcwele yani kwakhona inkosazana eyiphambi ibhalaka uThokoshezi. Kuthi ekuhambeni kwesikhathi ngizwe ukuthi lo wamama bese ngihamba kuyombheka, afika lo mama usebhekile, usezenzela izinto. Umsebenzi kashe. Ukhona izinto ezingakhulumeki lapha ekhaya. Oyuzibone. Uzibona ke ngihambe kuphela iminyaka noma ishumi bese uthi kushuthi yiyo. Okunye kwakho nje sasihamba bengihlala ngaphakathi. Ngizothi angazi noma bengi-security noma bengiyini into enjalo nje. Kodwa kwakungo-8 ebusuku. Ngihleli phansi kwesimango esebesilapha phansi la sekwakhona indlu kamama manje. Kwakuyikhathi zabo-8 ebusuku. uThixo waphuma, kwavuleka izinsimbi. Kwavuleka umnyango, izinsimbi zivaliwe. Kade kuvuleka umnyango, waphuma wehla waye wasithela ezansi. Hawu, ubaba uphume njani wensimbi? Kusho mina. Ngithe ngisasho njalo ubaba, kwaphinde kwavuleka. Endlini waphuma ubaba, wazithosha izinsimbi. Ngase ngibona cha ubaba ufaka izibuko, wehla wabheka ezansi. Uthe meqondana nendlu ethize, waphenduka ngihleli endaweni eminyama, waphenduka wabheka kanye ngakhona. Ngabothi ubuka mina ngokucobezela kwezibuko. Wasephinde ehle eqhubeka. Kwaphela isikhashana ngisamangela. Waphinde waqhamuka lo oqhamuke ngamandla washona phezulu, wafika wangena. Akaze ivuleke umnyango kodwa wafika umnyango wangena. Wasephinde ekhuphuka. Wakhuphuka kancane waphinde wangibheka wakhanya futhi. Wakhanya izibuka kodwa baba. Waphinde wayongena endlini. Ngaphambi kwangena endlini waphinde wabuya. Wabuyisela izinsimbi kahle. Zakhanya izinto wangena endlini. Sekuthi izinto engakhulumeki lezo kwaku-2002 lo. Manje mase ngibuka bungcwele lo sengibona manje. Bangcwele benkosi indaba la ekhaya ikhulumeki. Ngizocela uNkulunkulu akhumbule abantu abahamba noNkulunkulu basenkingeni. Sengibona manje basengithi ukuhlala ekhaya basenkingeni. Siyacela ukuthi nibathandazise bangcwele. Njalo uma khona umthandazo owenzayo uthi inkosi yamakhosi ikhumbula abantwana bahamba nokungcwele. Ngoba ngempela ukungcwele. Wena osemuva ubona ujaha ukuza phambili. Mina nje ngifisa ukuhlala lapha ngemva kulabo abangagqoki ngami nomuqa. Inkosi kusenikuzwini. Yekufikeni kwejulelizwe
ayikhetha inkosi yasebuhleni bakaNazaretha. Lo omi kulomzuzu umfana kaNdlovu eNgumbulu. Nginosizi kakhulu. Ngesesho nje umfowethu ukuthi into zala ekhaya azikhulumeki. Kodwa kona sibonile. Ngolunye usuku zazu 14 kuJanuwari sekulungelwa ukuhamba kuyongenwa esidlweni njengemihla. Sekusuka ke abefundisi ngizomusho nje ngoba kasekho emhlabeni uNdunakazi uKhumalo sebeyokhonza eMzansi ukhonzelwa ubaba ukuthi ekhuphuke eyomukela isidlo sekuphelile. Sabe sesiyehla nala befundisi sashona phansi. Makufikwa edokodweni likaBaba siyamfika useminyango base beyakhuleka abefundisi. Othi awu befundisi ngiphumuzeni ngikhathele. Bathi Nkosi yamakhosi umsebenzi ngowakho. Othi awu bafundisi mangasho kwenzeke ngihambe emhlabeni niyosala nani. Hambani ningiphumuze nimukelise abantwana benkosi. Wathi Nkosi nibusise. Sabe sesiyakhuphuka. Angibanga ngisakhuphuka ngendlela esasehle ngayo. Ngabe sengikhuphuka ngendlela edlule ethempelini. Ngejubane sifika phezulu siyafika esihlalweni sikaBaba kumindoda ifake ijazi elimnyama ehusha phansi nekhupha head. Sesiyakhwebana noNgithi silapha etafuleni siyalungisa. Lo muntu osondele kangaka etafuleni lo baba likaBaba kwenzeka kanjani? Ay betha bashumayela cha asambe somsuse cha bafowethu asike siqale sithinta abefundisi. Kuye kube kubike lapha ekhaya ngoba hambe sikhohlwe ukuthi sizeleni sizokwenzani. Base behlangana abambalwa abefundisi. Kwabe sekuyiwa kulo muntu wafinaniseka ukuthi lo muntu akekho maziyo la. Kodwa bona ngiyacabanga ukuthi babe mazi ngoba akaboshwanga lo muntu. Bamthatha bathi asihlukane nabo. Bamthatha bamshonisa phansi lapha embalini yesibili mawusuka ethempelini. Yayisefika eshiwa lapho lo muntu sangazi ukuthi kwenzekani kulamadoda. Kanti wona yazi ukuthi enzani. Mase sifika ngeSabatha lapho kubona abathathayo bayisula lento ezoyikhuluma ngoba babempintshiwe nabo ukuthi beyisule. Mayefika ubaba phezulu kwentaba
angisiyo umuntu okhohlwa kalula. Mayefika phezulu kwentaba ephatha umsebenzi wakhe, uthi hawu nganibamba namhlanje, bese mfisa ukwenza lento eyenziwa kuJesu ningihele. Waliphinda leli gama, benizosala nani kube ngivumeli ukuza lapha. Yayisinhlaba indaba yendoda, ukuthi le ndoda bathi hayi umuntu uyagula, ngoba kushiwo njalo la, kanti sekuyasetshenzwa. Ngolunye usuku siyaphuma siye entabeni, manje lapha e-office sengifika senginecala kulo muzi. Manje fika lapha sekuthiwa akazongena lona, akabuyele emuva ekhaya. Kuthe senjalo kwasho ukuthi ngangiyisigagayana nje, ngase ngiyangena nje e-office ngoba kwakuhlangene e-office. Ngase ngiyangena kwathi uyaphi, ngathi ngizesodweni. Kuthe senjalo kwangena inkosazana yayisithi, Ndonakazi, Mfundisi uthe ubaba akubize noMshumayeli uNdlovu niyobheka izitsha ukuthi zibopheke kahle yini, ngoba umhlangano uyaphuma kusasa. La ngihlanganiselwe la abantu abadala okubuhlungu, abantu abadala benza into engafanele phambi kwabantwana. Abantu abadala bakhuluma okungafanele phambi kwabantwana, beziqede bona isithunzi sokusatha. Manje lento ngikale ngikolokolose ngithi angiyi Mfundisi, seningimisile. Ethi ubaba uthi ngithi cha angiyi, amumtshela ukuthi Mfundisi ningimisile. Esehla umfundisi uNdonakazi esethi cha, Mshumayeli awusaphikisi thina, usophikisa ubaba. Asambe siye baba, uzofika ekukhiphe yena. Sabe sesikhuphuka siyafika phambi komnyango. Oseyabuza-ke kumfundisi, Mfundisi, ikona yini okwenziwa la ekhaya okuthandwa ukubhombela na? Ngangakaze ngibike lutho baba, ngoba ithuba lalivela kancane. Othi baba, Mfundisi, kuyiko yini ubhombela akufunayo lokho okwenzekayo na? Uthi Mfundisi, cha baba kona. Uthi pho nimenzani lo mfana? Ukhona yini umuntu owayethefelwe abantu bakhe ebese egcilezelwa ngokubhaqa phansi emanzini na? Wathi Mfundisi, cha akekho Nkosi. Uthi pho nenzani ngomntwana? Yayisifulathela, yayisithatha ijazi ilibeke emahlombe. Yathi Mfundisi, njenganimkhipha nithi akahambe ebefelwa abafowabo, namhlanje nanti ijazi inini enizohamba niye entabeni, angizohamba.
ngoba nisa umuntu ongafanele ukuthi emiswe esosizini lokufelwa abafowabo. Waqala kwasangokunye manje umfundisi ukuthi lento kade beyihlanganele sengathi iyabalimaza. Okubuhlungu-ke asikwazi ukucela intethelelo la ekhaya. Makoniwe ndushembe uyoniwa nje kuphele kanjalo. Noma ikhumbuzisa ukuthi ngonakele la kodwa akekho cabangayo. Abahlangani nobaba ukuthi besizwele kuthixo ukuthi siyenze njani. Kugcine lilimala nje sonke isizwe samaNazaretha. Kodwa sibe sinobaba kuthiwa befundisi. Kodwa bayinakile le ndaba enkulu kangaka. Asazi ukuthi yonaba nini. Othi-ke kusuka manje leli cala elimthethelona ngeliqeda. Waliqeda lapha phambi kwethu. Sathi masifika eMbeka ngakusasa ngiyababonga nje abakhokheli ngoba benze enye impi lapha engayazi ukuthi kwenzeka kanjani. Base bethi wena Dumisa umshumayeli kababa siyakhipha yaphinde emuva indoda. Angazange ukuthi kwenzeka kanjani. Sengathi singe kwenza ongafanele phakathi kwalomusa. Sesiyakhumbula ngabanye ukuthi sizeleni kambe esabizelwa kona sikwenzile na. Nkosi kusisele Israel.